Glory to Jesus. Uma wenzizwi wena mfazi emshadweni wakho usuke uma noJesu. uJesu bese wenzela kwethembisile. Umgano lo uhambe smooth noma unentaba namagquma nentshelelezi kodwa uze ukuthi msindisi wami ongihola nobambisisa isandla sami asasele angithele wangifela eKalvari. Uthi mhla ningabonanga ngempela nomkhulu wakho ningabonile ngempela uyabo esikhundleni sokuthi uthukuthele ufuthi ihlathi uvukeke ngalelo langa wenza ibreakfast owawulenza usewumakoti anguthi ubulala lento elimele ushaya lunch kanti ubujwayele ukushaya elight cela ubaba adle uhlalela iduze susimpukana. Kushaye khona noma cha ngoba makushaye khona uzoyibona ngoba ilokithi mina ngisanda kushada basalwana babetha abantu yakuhlupheke umadlala udla masi nje ngezwe kuthiwa mina imbulu lento enjengoxamu edla masi izincane inkomo umuntu onjani yena lo kanti umyeni wami wayephathele ukuhlupheka ehamba ehlala emzini yabantu ethunywa inkosi esuka eMaritzburg ezezweni laseNorth manje edlala okulula nje amasi athi senganele amasi bangitshela abantu sengizomgana bathi udla amasi nje eyisashada kahle kuMay yona lenyanga uMay 16 sashada ngathi ngifika nje ngangithela amabhodo eziko bese ngibeka uphuthu eceleni ishaya amasi washaya waphose ngala ayingala bese ngipheka uphuthu lwami lukakhari bese ngipheka ikhabishi lami ngendlela yami bese ngipheka inyama yakhona ngendlela yayo bese ngifaka izambane ngiliyeke lingenwe isobho kodwa lingaphihliki bese ngithatha amabhodwe wathela etafuleni bese ngithi ngicela sibonke angithi phela ngimshada nje unengane bazalwane eyashiwa unina eyashiwa unina wayezulwini usehlale nayo 10 years engaganwa ekhulisa lengane manje ngifika babili la ngithela amabhodo agcwala itafula bese ngithi ngicela sibonke angithi phela kufika umuntu ophethe imfihlakalo kanti imfihlakalo isebenza epulpit yethu bese sithandaza bese kuthi bengicela ubaba phake angasazi isiqaladla kazi iyadla indoda Angiyaqoqela wena mawubona yakwakithi khoko usuke kungashayi khona indoda iyadla ikhiphi nyama ibeke izamba ibeke ikhabishi lami ngibeke ikwaloko nobese angizubeka mhla kufika umfundisi mina njalo umyeni wamayedla ngiyadeka nje
kwesinye isikhathi ungabuza ukuthi uphuthu nemfoloko kufunani. Ngiyabeka nje ngiyadeka nje ngoba ayikho enye indoda edlula yena engoyinika inhlonipho ngaphandle kwakhe. Ngibeka iglasi yakhe la, itiya akasiyo umngani wami. Mangiliphuza mina mngani wami ubamba lona lela athi qhaba athi mina qeda into yakho bese iqeda into yakho. Haleluya. Ngibeka la iglasi yakhe, ikhatlari yakhe yaziwa na ingane encane. Isipunu sikababa, imfoloko kababa, ummese kababa, isitulo sikababa. La ihlala khona nje uyaziwa. Noma kungafika umbishop ekhaya ongena nesigqoko endlini, ngeke ahlale khona lehlala umyeni wami mayedla. Ngoba naye umbishop kwakhe. Hayi nabo madala. Hallelujah. Sekuchitha isikhathi. Angithi abantu besifazane bayathanda ukuthandazelwa ukuthi izinto zabo ihambe kahle. Baze bayodlala bento yami. Kanti ukejene nezwi nje. Hallelujah. Hallelujah. Ngalokho ithetha kuduma izulu ekhaya, kuduma izulu ogcwalisana. Thinta uma abantu basemzini besutha kuthi nje cwaka. Ake balambe kubahupha ngespaghetti, kubahupha ngelayisi, bese bafaka ujuice engathi amaxoxo. Awuyasibeka idolo lesine kadolo lesibili. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu uthi umbhala lihlale kithi livame. Ngane le eyafela umnini ina 9 years. Ngishada noyise ina 19 full. Imazi kahle unina wayengemnyamana njengami, kodwa bazalwane amandla kaJesu ayigoqa lengane ayifaka la. Yabathi yabhilita mayibhilita nqashanqasha angase ngimtshele uyise. Ngoba ubaba wayo bazalwane uma la phambi kwabantu wayekunqumile ukuthi ngeke aphinda ganwe emva kokuhamba kwamakoti wakhe. Manje uma kufika umalanga ngowakalanga mina ngokuzala, kufika umalanga ezolwa nalengane, ubaba Madlala uzothi uyama la athuke sethe bazalwane ningithandazise uma pheluphelwe ekhaya. Selahlekelwe imetha ngoba kufika umalanga engenaNkulunkulu. Ibhimbi kuthi mhla yenza okuhle ngimxoxele. Ayi inkosazana yethu. Namhlanje ukhona okuhle kwenzile ukwaphi. Ngoba phela nomuntu owafelwa yinja bazalwane. Shayiswa imoto iseqela umgwaqo. Bambiza abantu bathi nansi nje yathi sibolile. Yanuka hamba iqhibe. Afika umnikazi wenja wathi hawu efica kuyinja kusineka amazinyo ethe. Bathi hawu kodwa iyanuka yona kodwa awu amazinyo ayo. Wena nje usho ukuthi nje lo muntu wakho nje mubi yonke nje into. Ayisekho nje inhle moya muntu. Inja yayibonile isinuka kodwa umnikazi wayo wathi hawa amazinyo ayo kwasinekile bandlo kubhova kuthe emhlophe kodwa. Uyabona umuntu kulokhu umncome entweni eyodwa enhla nayo uzama ukuthi zibe mbili, uphinde futhi umncome umkhulise kulokhu awubheke nje usuze wanje futhi ukhulisa lokho okuhle ugcine seku 5%.
ulokhu kuqhubeka yeka lokho kubi. Umuntu uyalungisiswa ngothando, ngoba uthando lusibekela izinto zonke ezimbi. Today ngeke ungihlebe enkosazaneni yami, ngeke ungihlebe. She's 44 years. Mina yami firstborn ina 25. Ilastborn yami ina 22. Uyayibona igap. Bangasho lapho kusiswabo omdala bathi ma. Kodwa kwaba nenhlanhla kwamadlala ukufika umkhumbo noJesu. Inabazalwana ngikholela ukushumayela. Ngifisa ukubona uNkulunkulu mhla ngidlule emhlabeni. Impilo engiyiphilile ngoba ukushumayela kusikho kwami. Ukuthandazela abantu isipho sikamoya. Ukumala isipho sikamoya. Kodwa ngale kwesipho izinto engizovela ngazo enkosini impilo engiyiphilile. Hallelujah. Anginako okuningi kobaba. Ngeke ngibashumayeze. Kodwa iBhayibheli lami lithi madoda thandana nomngeni. Nibathande njengoJesu ethanda ibandla. Inkinga indoda enesiphiwo. Ibe nesiphiwo izigijimisa ivangeli emhlabeni. Ibe sihamba iqonyo ochorus leader. Umfazi useyanuka. Babuye bamithe ochorus leader lapho. Kubuye kuthathwe yona iminikelo le kuyokhishwa izisu ochorus leader. Nje mobe nesibusiso bendoda uthanda umkakho nje. Noma unesishwapha wakhethwa nguwe. Yeka abadudule wabayeka bekhona. Noma uyingigimba phezulu ucije phansi owakho awubanjelwanga esontweni, awubanjelwanga esontweni owakho. Musathi ukufeyila nje ukuthanda umuntu oyedwa nje. Lapha mfazi musufeyila ukuhlonipha indoda eyodwa nje. Njengoba sasifundiswa nje manje. Mina ngithi bazalwane umfazi ohluleka ukuhlonipha umyeni wakhe. Usuke eneshende. Hayi khuluma iqiniso. Ngeke uhluleke ukuhlonipha indoda eyodwa. Mawuhlulwa ilekshadile ikhona engale oyinika yonke inhlonipho yakho. Asithethi amen. Kuyavela ngelinye ilanga ngoba leyo ndaba iyaziwa. Ubona nyiphela indoda yakho nje ikhono ichobozelelayo, ngiyakutshela wena. Ikhona futhi mawungena kwemukela uJesu namhlanje akucholisise usuzobanjwa manje. Njengoba kade ungabanjwa nje usuzobanjwa phela manje. Ayasitheni usuzobanjwa. Ukuthi umthetho wakudelela kangaka nje ndodeni uneshende. Ikhona le ndoda oyinika inhlonipho. Ikhona le ndoda uthi mawukhuluma naye kuzo kanti le yakho itshela ucash. Bafazi siqedeleni ithobelani ama kube ngathi kubuye inkosi. Uyazi ukuthi uzenzela wena. Impilo engiyiphilayo nendoda engiyishadile. Abanye baze babe nomona. Kanti nje uzenzela wena. Uzenzela wena kokwenzayo. Uzenzela wena. Asitheni bantu besifazane. Sithinti imbobo yophuthu.
imbobo yophuthu. Uyazi ukuthi ukuvala lento, ukuvala lento. Awukhokhi ngisho imbilishi. Kubiza malini ukuvala umlomo? Imbobo yophuthu. Asidingi imbobo yophuthu. Noma ngabe kuyabitoza sekuna, uthi namhlanje mtshele. Uthi imbobo yophuthu. Ngoba ungalalelanga lo muntu okukhuza kancane ungayiqali. Ngoba uzothi uma usulayithile lo mlilo usushisa wena. Aphinde laba abasindisiwe athi umoya kaNkulunkulu bekutshelile ukuthi vala imbobo yakho. Hallelujah. Hallelujah. Akithi phela iBhayibheli lithe asihambe nje sishumayele senze izizwe zonke zibe yini hayi abazalwane. Yenizumthi sekumzalwane kuthiwe asenze izizwe zibe abafundi. Uma umuntu eyinikela kuJesu ebhabhatiswa simazise ngomoya oyingcwele umholi weyiphuphuthe khona singezukuba nenkinga yokuthi qoka yeke inwele zabafayo susudaka loyifebe emehlweni. Ngithethisa ugogo umthetho izola ngithi ufika izolo la ngiyabona ukuthi uyathandwa lawo phapho ugogo umthetho manje uyamtshela ndawo kade bencwaba ndawo manje ke njengogogo ngomdala sebeyahamba ke bayogeza lowo muntu emakhazeni bayamgqokisa lo muntu kuthiwe ufese khona bathola ukuthi ulenga inwele zikamufi wagunda amashiya zibhadlazi wadweba wakhe ukhona lapha emakhazeni namashiya adwetshiwe noluji nezihlahla zokucwayisa. Uthiwa ibhansela ubefakele izipho ezinde lezokufakelwa khona emakhazeni. Uthi ugogo umthetho sathi siyavula ahlele sebetha bakhona manje senze njani gogo simsulasula. Bathi ugogo umthetho miyekena hambe yinto akade ikhethile. Kodwa kuyahlupha nani ngokuba amamememene. Athi umuntu kade ebhuluka azafe ebhuluka mayiseshonile nimthengele iphithi selimthumela ingubo manje. Yekani lo muntu ahambe ngamadangalazayo. Iyona nto akade ikhethile. Uthi ugogo umthetho nezinyo negolide selivele emakhazeni ithethe. Ithi gogo nenze njani hamba njalo. Ithi sabizi namadoda nempintshisi athi ususa. Umuntu bazalwane uvukela kulokhala leyikho. Yekani kuyixhako phokolo. Umuntu simshumayeza ukuthi ayifuneki inwele zabantu abafile. Yena ayifake ngenkani. Mayeza phakathi kwethabo phinduku athwala ubhazabhaza njongaka. Nezinto legolide mina upastor wami wangitshela mina wathi sizohamba ezitradini zegold asiqale la. Benze phezinde ezibomvu ezihlaza ezigreen. Engathi uphanda amangcwaba ebusuku. Uma umuntu esefile bazalwane engathandanga ukugqoka njengokusho kombhalo. Musani kulokhu ngizama ukusishintsha isidumbu umuntu engasekho. Usuke kungasamsizi ngempela ngikutshela iqiniso kuJesu. Uma umuntu elale ebhulukile mfakele ebhokisini ebhulukile. Nalabo abalala ngamaphijama